Nginibingelele-ke bafowethu, namhlanje la nginiphathele nayi-ke inhlaba bafethu, iyona le. Inhlaba-ke uyakhona ukuthi uyisebenzise uthathe amakhasi awo lawa uwaqobe uwafake noma ngabe imaki, ukwazi ukuthi amakhasi ayo, ufake amanzi amancane nje afudumele. Emva kwalapho uzoyibeka nje uyisokhe, uyiphuze uma kuwukuthi ufuna ukuklina nje izinso zakho noma ufuna ukwehlisa ushukela wakho, iyasiza nje kakhulu nje, iyona le. Iyakhula-ke le isesencane le, iyakwazi ukuthi-ke nje u-3 metre, 4 metre ukuya phezulu ubude bayo, iyona le, iyona le. Iyona nje enginayo le esasethi ukukhula kakhula kancane, ikhona nje iningi nje. Ya isasencane-ke le, iyona. Hhayi kahle kahle into enginiphathele yona.